Nganzakwethu isihluku sevidiyo ebengikade ngisigodlile ebengingafuni ukusidedela ngaphambi kokuthi ngibe nolwazi oluphelele. Sengizamile ngazama ukuthi ngilithole. Njengamanje-ke sengithi angibuye nalo ngizokwethulela lona. Ngiqale ngobingelele ngikwamukele le-channel yaMaSweet Media Production. Obingelelayo umxolisi mfana kaDloma phansi le inkandla. Uma ngabe uyaqala ukufika, cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi chofa subscribe maqoqo bale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganzakwethu isihluku esenziwe lo mphundlaphundle awubona esithomeni sakho ogama lakhe uLwandile. Isihluku kangukuthi asichazeki ngisho nanokuchazeka. Ubesezamile-ke yena ukuthi-ke ahambe ayolokha iprofile yakhe lapha ku-Facebook, kodwa-ke thina njengemaSweet Media Production sakwazi ukuthi-ke isithombe sakhe sisondeze khona umuntu ezowubona lo mphundlaphundle esikhuluma ngawo. Khona ividiyo lapha efakwe ipage lezindaba ku-Facebook, igama layo Insimbi Online. Ifake-ke le video iveza-ke lo mphundlaphundla egxoba ingane encane, egxoba ekhanda, ecindezela nomhlabathi kwangathi ishonile ngaso leso sikhathi. Enye uyilaxaze phansi, mhlawumbe ingane enezinyanga le yokuqala akalaxaze phansi, ifake ngisho nanephampasi, wayishaya phansi yagoqana. Umuntu wakhona-ke akanawo ngisho nanamahloni lawa, ngoba uthe uma ngabe bona abantu bekhuluma ngendaba yakhe lapha ko-Facebook, bemgxeka bembuza ukuthi ngabe ubani lowo muntu, beveza nokuthi akaqali uke washaya noma wengane yakhe, seke kwaphuma nje izisu eziningana. Wabuya-ke naye wazoyiphendulela ephika-ke yena ethi-ke isiphi leso sisu esake saphuma, esho nokusho ukuthi akazi nje kwenzeke lokhu. Beqala yena nokumshaya uma wengane yakhe, isisu esake saphuma nje kwakuphuma ingane yabo yokuqala besahlala emakhaya. Uma ngabe-ke ebuzwa-ke ukuthi-ke pho bashayelana abantu abangakwazi ukuyivikela, uthi-ke uma ngabe nifuna ukwazi kungcono sihlaliseni phansi mina noma wengane yami sizonichazela ukuthi kwenzakalani. Okusho ukuthi-ke akafuni ukuvuma iphutha lakhe, kunalokho usafuna ukuchaza ukuthi-ke yini into engenza ukuthi azanyathele iy'ngane kabuhlungu kanjeya. Nganzakwethu leya video ngizoyifaka njengamanje, noma ngithi nje isikhona laphana kwi-channel yethu iMaSweet Media Production. I-link ye-channel ikhona la kuma-comments, kanti futhi ikhona nakwi-description yale video. Uma ngabe usuyibonile lapha leya video, ufike ungicofele u-like ukhombisa ukuthi-ke uyibonile, noma-ke ushaye nje i-reaction ozothanda ukuthi-ke u-react ngayo uma ngabe ubona leya video. Kodwa ngicela ukuxwayisa umuntu osheshazwele nozwela kalula ukuthi engayibukeli nangephutha. Ubhalile-ke lo mphundlaphundleke ko-Facebook echaza ezama ukuyivikela, egxeka bonke abantu ebathuka ethi uyababona bonke labantu abalokhu bekhomenta ngalolu daba. Njengoba bekhomenta kanjena nje, bona obaba bey'ngane zabo abekho empilweni yey'ngane zabo. Eveza-ke nokuthi abantu bayathanda ukugxambukela uma ngabe izinto zabo zibahambela kahle, bafike bangene phakathi kwabo bezobamoshela. Ngiyacela ukuthi-ke siyohlangana lapha kwi-WhatsApp channel yeMaSweet Media Production. I-link uzoyithola khona la kuma-comments, uphinde uyithole nakwi-description. Ngiphinde ngixwayise umuntu osheshazwele ukuthi ungalenzi iphutha. Uma ukuthi uyazazi ukuthi wena kusheshe kufike enhlizweni, ungayibukeli leya video. Leya nto inyantisa igazi. Phinde futhi umuntu oneminyaka ngaphansi kwa-18 angimgqugquzeli ukuthi ayobuka leya video. Ngiyabonga. Iyona-ke leyo indaba, njengoba-ke ngiqeda kuyizwa nje. Cela ukuthi ungiphe umzuzu owodwa ngaphambi kokuthi uphume kule video. Lingenile ihlobo abantu bafuna ukuphuma ngaphandle bebahle beswenkile. Nawu umtitilizo, noma-ke nayo i-promo engakusiza ukuthi uthenge izinto ngenani eliphansi kakhulu. Awubheke nje izinto zika-1200 wamalandi ungayithenga ngo-300 rand uma ngabe uzolandela-ke le code kulesa sitolo esibizwa ngokuthi-ke uShein. Abanye bathi uShein, abanye bathi-ke uShein, isitolo-ke sa-online. Uma ufika-ke laphana uthi uma usuyishaye zonke izinto zakho oy'funayo zaze zaba-ke lelo 1000 olifunayo, uzothi uma ngabe usuyoyikhokhela-ke bese-ke ufaka leya khona. Nansi-ke laphana ibhalwe ngama-capital letters njengoba ibona, ibhalwe ukuthi SKRF9. Laphana-ke uma ngabe usuyokhokha ufike ubhala ukuthi SKRF9, noma uhambe uyobuka-ke i-page la ku-Facebook leli elibhalwe njengoba ubona la phezulu, I am Siphokazi Godide. Ufike-ke mhlawumbe ukhomente noma kumeseje yena umbuze kahle ngalama-code, uzokuchazela kahle ubone ukuthi-ke ungaseva kangakanani. Nganzakwethu le nto kaShein noTemu ziphephe kakhulu. Anisifundiseni ukuthenga online, niseve, niyeke uku-exhaust-wa noma-ke uku-exploit-wa yilama shops esithenga kuwona njengamanje, esijwayele ukuthenga kuwona uma ngabe siziyela thina ey'tolo. Awubheke nje njengalona ubekade ethenga izinto zika-900 nangaphezulu, wagcina ekhokhe isamba sika-306 rand. Nakhona bakulethela mahhala, kudinga nokuthi uzokhokhe imali ye-delivery, bakulethela mahhala. Nangomunye futhi uthenga izinto zika-700 ngaphezulu, kodwa ukhokhe nje u-270 kuphela. Ngenxa yayo nje le code oqeda kuyibona njengamanje. Uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthenga izimpahla zokugqoka noma ngabe yini ekhona lapha kaShein, njengoba-ke sibheke kuma-holic, noma mhlawumbe ufuna ukuthengela iy'ngane zakho ukuthi iy'jabule nazo, kodwa
manje inani ibhajethi incane kakhulu, sebenzisa le khona ukuntshela ukuthi wena ungayeka leli thuba lokuthi uthole izinto ezingaphezu ka-R1,000 ngo-R300 nje kuphela. Hhayi ngane zakwethu, igama lekhodi SKRF9. Ngiyabonga.